ngasithinta umkhehlo ukuthi kwenzeka ingane ikhehlo baba wayo kuyiqiniso nje ngiyethuka mawuthi khona untombazi yabo nje once ingane ithole akengithi nje umakoti wakho mawuthi usetholile ingane kwenye indawo usumthatha wena ingane endaweni yakho kufanele akhehlo baba wakhe kwaphela seningane yawo indawo wazi ukukhehla umakoti seningane yawo indawo so ngiyethuka mawuthi khona abantu abazi nje ukuthi umkhehlo wenziwa ngumkhwenyana kuphela kodwa ngisafunda nje ngobusho okay namhlanje kasikho kapho ke kule ntetho silapha sibheka khonkazi indaba ezithinta amaphupho mhlambi ke mthukulu kancane nje kule mizuzu emibili emithathu ukusithatha nje sibeke ngamaphupho ukubaluleka kwawo nanendlela ke mhlambi yokuthi uqhagamshela ngaphakathi kwakho nabakini noma mhlambi ke noNkulunkulu wakho kusho ukuthini mangabe umuntu ethi ngiphuphe kabi ngiphuphe ndihamba ngemoto hayi ngiphuphe kabi ngiphuphe ngiphiwe imali angifuni nje amaphupho so siyafisa nje uNkulunkulu kwazi ukubaleka kwawo amaphupho then sizongena ke ngokuwo ekutheni ke ukuchazani ukuphupha kanje lakhethuka mkhulu mina manhlehle ingathi ikhulu elihlatheli ngiyakubona uBush balolile bonke uzogawula uzihuqela uthwasa saphe singakaphawa no ebalulekile umthombo umuntu okhuluma ngayo kakhulukazi la ekuthenini noma singathi ngokwesintu noma futhi sithi ngokuNkulunkulu khumbula singabantu sinelungelo lokusho yonke into esiyishoyo njengabantu sinelungelo ukuthi siwachaza amaphupho sinoma siwaqonde sithi ngokwesintu ngokwedlozi sithi inkulumo yedlozi bese sithi nangowenkolo noba ungathi ungumKristu uyangena uyangena nokuthi ukholelwa eBhayibhelini uyangena isibonelo nje muzobuka la qosho khona amaphupho aqala khona eBhayibhelini singabuka ukuthi uAbraham ubejwayele ukuthi moyilala uNkulunkulu abesekhuluma naye ngamaphupho akhonjiswe indawo even umhlaba ukuthi lo mhlaba kusuka ngasemfuleni othize ukuya ngasemfuleni othize ngikunikeza wona mawuqhubeka ubuka uJosepha ngesikhathi edayiswa ngabafowabo ezagcina eboshwa uhulumeni waseGibhithe wafika wasichazela iphupho elalithi sesizophuma ejele wase yasitshela ukuthi ke ungikhumbule nami embusweni masophumile ngempela sasho saphuma ngempela samthatha masephumile naye sawumbeka ebukhosini phezulu esihlalweni sobukhosi elokhuzeni eGibhithe ngendlela ukuthi abafowabo laba bemdayisile bathi ngesikhathi sendlala beya eGibhithe bathi bayafika la bamfica useyisikhulu sephezulu bona bebekade bemxoshile bemzondela ukuthi uyaphupha unamaphupho uyawaqonda kwawuyena wafika wabasiza ke wabakhipha endlaleni wangaba abambela amaqhubu ungaqhubeka uyebuke nakho Daniel inkosi uNebukadnezar ngesikhathi saseBhabhiloni abantwana bakaIsrayeli becindezelwe eBhabhiloni kukhona la uNebukadnezar waphupha khona wakhohlwa ukuthi uphupheni kodwa likhumbula iphupho ukuthi belimphethe kambi wakhohlwa kwalandwa yonke icabinet yakhe yafika ehluleka ulichaza kwaze walanda uDaniel kwaba uDaniel wafika walichaza iphupha lonke nencazelo yakhona nalana ke singabantu sesiphume eBhayibhelini mawulele kubalekile ukuthi uphuphe ngoba iphupho inkulumo eqhamuka kubantu bakini la besuke bekukhombisa ake ngenje impilo mayehla uyibona ngamaphupho makukhona inkinga ezizokwehlela empilweni uqale kuvela amaphupho kanjalo mangabe impilo yakho izokhuphuka uzophakama kuqale kuvela amaphupho inhloso yokuchaza amaphupho kusuke kuyileyo ukuthi waqonda amaphupho ukuthi njengamanje akubikela ukuthi esimeni sakho noma esimeni sasekhaya
isimo sithini ukwenzela ukuthi ukwazi ukuthi uyisukumele Yeah. amaphupho amambi ke zimbili izinto esingayixoxa amaphupho ngoba ngamahle namambi Okay. amaphupho amambi sikhuthaza ukuthi umuntu akawaxoxe mawuphuphile iphupho elimbi nje wonke umuntu othola ithuba lokuxoxa naye xoxa naye ukwenzela ukuthi avaleke angenzeki ngoba inhloso kusuke njengoba uvezela kusuke ukuthi lisengavaleka mawuthi uli-understandile kahle ukuthi lisho ukuthini Okay. iphupho elimbi lixoxela abantu xoxele wonke umuntu nje ngathi useTexini Yeah. xoxele umuntu oseduze kwakhe yabo bese kuthi lamaphupho amahle ungawaxoxi ukwenzela ukuthi afezakale yeah so mhlambe ile introduction engingayisho ngamaphupho ukuthi abaluleke kangakanani ngemina nje amaphupho adlula ngisho umuntu ohlolayo ngisho umprofeti okuthunzi kanjani makuwukuthi akushilo kuyaphambana nokuphuphile wothatha lokuphuphile ngoba iphupho liyinkulumo yabantu abadala Ay watsho ngovokotheka mkhulu mhlambi nje masigwinya amanzi xa sibuya siyangena ke Khalakatha mhlambi ke kulomzuzu oyi1 ke ngoku sizongena kwingxoxo yethu namhlanje ethinta amaphupho ndiyafisa ke mhlambi ngoba umnye uzothi hey ndithe ndisathi niqeda ukuphuza itiye ndihleli kusofa endlini mhlambi ngiqhiba ukudla ndana sithongwana hey ndabona ndaphupha ndane imbono imbonakaliso ethize izibonakaliso mhlambi liphupho ela mhlambi niseTexini ndaquka nje ubuthongo hayibo yamaro bekwenzekani no ngamaphupho wonke lawo kodwa amaphupho engingakuqinisekisa mancane kakhulu abakhona kodwa mancane kakhulu amaphupho amahle ekumawulele emini amaphupho amaningi ajwayele emini kwesinye isikhathi uthola ukuthi uphupha abantu bami bayakhuluma vele bala ngaphandle bayakhuluma bese uphupha le kube ngazathi into iphupha kanti ubazwele ebuthongweni so amaphupha semina akajwayele ukuba mahle kodwa akhona amahle ambalo kuyafana ke nasebusuku amaphupha amahle ngempela awedluzi aqala lapha ku-Drexini mawuzona kanje abantu abaningi ujwayele ukuthi athi ngithe ngisaphupha kahle wavile wakhala i-alarm phakathi kwa12 no2 isikhathi semimo yemimba amaphupha ngalezo zikhathi nje mina ngiwathandi yengawo ngijwayele ukuthi ngingalali ngalezo zikhathi lezo okay all right Mploplo Khayo sivele ke isingeniso sakhe umkhulu uyichazile wendlalela kakuhle yonke into ngokusongena kuwonqo amaphupho masiqale ngapho licala Sekunjalo-ke imikhiqizo kaPhila Mzimba siyatholakala eduzane nawe la ukhona eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 kanti ePinetown siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eGreytown 079 068 37 88 eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677 eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817 eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 abakaPhila Mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi
Injalo-ke indaba enqubeni egama layo sitshokhle khulu sithi ngaliqayisha Mzansi Talks kwisigaba apho sitsho khona sithi-ke umxholo nengcambu ezesintu mhlawumbe usakuvula radio ngoku siyakwamkela mhlawumbe usekhaya usemotweni ubheke ekhaya usemsebenzini ukulonda uphulophule kuyo sithi nje inkosi kakhulu hloma ngepeni nephepha siyangena-ke kuvuthondaba apho sibheke khona kwindaba ethinta amaphupho omkhulu ndikudedele tata uhambe ndiyakubona uthetha ngesihlabelelo esi kaloku into ethi inkosi kula mhlaba unengca siyayazisa kakhulu and futhi ifike itsho ithola indawo phaa kulaa ndawo efanele ithole kuyo. Exactly. Kakhulukazi nje uma ulalele umuntu okhuluma ngenkolo angaxabani futhi nesintu ave kumnandi ukulalela umuntu okhuluma kanjalo. Yeah. Hayi no ilokhu uzamthwesi amaphupho ukuba kuyangami ngabe siziyeka zonke ezinye izihloko esike sikhulume ngazo nje kube ukuthi sikhuluma ngamaphupho ngoba izinto eziningi ezenzeka njengamanje zincike kuona amaphupho ake sithathe isibonelo umuntu onesiphiwo angithi kulento yobiso kukhona abantu ababizelwe ukuthi babe ngabaprofeti abangabathandazi bekhona abantu abazinyanga kube khona inyanga ke nogwedla lingena kanjalo lento sithi lixhwele. Okay. Kube khona izangoma ngozobuka ke labo bantu bonke ngabantu abaneziphiwo makuziwa ekuphiliseni abantu. Kodwa kufanele ukuthi ke mangithi ngiya kwaMthwesi mhlambe nginenkinga ethize uMthwesi abesethi hayi angimukela ubizo athi mayisho lento ibe sihambisana ukuthi naye lento vele ngijwaye ukuyiphupha yabo. Okay. Ngike ngathi ngelinye ilanga umthandazi nje umuntu ongumthandazi kusho ukuthi umuntu ekuqhwakele phezulu esithunywa. Okay. Ekusho ukuthi lo muntu akuyena umuntu akufayelayo uthwasa uzozibona ngokuthi mhlambe ajwayele ukuphupha izimbatho njengamajazi aphupha amakhandlela aphuphe ithusi induku lezi aphuphe ethandaza aphuphe semanzini ezimpophomo aphuphe esolwandle aphuphe sezintabeni ethandaza kokunye aphuphe nje nezilwane ke lezi ngoba kokunye njengengwe nje sibonelo ingwe sekukuvezela ukuthi unesiphiwo kodwa ibe sifaka le ndawo yokuthi kunamakhosi la kusho ukuthi ke khumbula isithunywa as much as kungumoya kaNkuluNkulu kungayena umuntu wakwambatha inyama kodwa isithunywa siphakama sihambisana nabantu bakini ababe ngamakholo ekusho ukuthi laba abafuni umuntu ozogida abafune umuntu ozothiwa uphuza igazi lembuzi bafuna nje ukuthi ube umuntu othandazayo ukondla isithunywa ngoba isithunywa sidla umthandazo siphinde kube umuntu futhi okhonza ukuhamba amanzi ayosihlambulula ngoba isithunywa sihlanjululwa ngamanzi. So ilezo zinto ekufuna sikwazi ukuzihlukanisa ukuthi ngiphupha amajazi phupha ijazi lengwe ngiphupha ijazi eliyelo elinokublue ngiphupha amakhandlela white blue yellow yonke leyo nto le kubalekile ukuthi mawuziphupha lezi zinto uhambe uyozithungisa ezithungwayo ezithengwa uhambe uyozithenga ngoba kusuke kwesinye isikhathi kubukeka ukuthi ngokwesimo sakho noma ngokwezinkinga osukubhekene nazo udinga isambatho esikanje ukuze uthi uma ukhuleka ube namandla ukwazi ukubhekana naleso simo leso. Khumbula izambatho nazo zaqhamuka eBhayibhelini akuyona into nje eqhamuka kubantu ekuthiwa ngokwenkolo ayikazi bekhona. Izambatho zisendlini yobupriest ekusho ukuthi kula kushiswa khona impepho la kuthandazwa khona la kunobufundisi khona izambatho ngezenkazimulo nobuhle ziwuphawu lokunqoba ngoba
kuze kube nensephe njengoba ukubone nje kunemisebe emajazini amaningi neziphika naseBhayibhelini ibhaliwe le yanto ikhona nenye ebizwa ngeCode of Blue le efike bela izansi einsephe encane bala izansi ngasemphethweni emeli isivumelwano sokusenza noNkulunkulu wena mnikazi waso usho ukuthi esibonelo ngeke nje wenza ucansi ugqokelele ujazi kunezinto ongeke uzenza asilindele ukuthi ungathi ugqokelele ijazi siyakubona uhamba udakiwe singaze sizitshela ukuthi mhlambe kukhona inkinga yokuphazamisa ekhanda so akuzona ke izembatho lezo vele nje kodwa kuhlukile masikhuluma ngezambatho njengomuntu nje ebandleni esontweni ukuthi sikhethe ukuthi sileli bandla sigqoke uniform ethize la sikhuluma ngezambatho ezivela ngezibonakaliso kuwena ekuyisiphiwo sakho ekungayona into yebo senkonzo isembatho senkonzo akusona sesiphiwo ngaphandle mawukuthi naso sibuye savela futhi kuwena ephuphini masingavelanga ephupheni ngoba nale yokuthi ngaprofethelwa ngaya kumuntu yes kuyenzeka isiprofeto sibe khona kodwa mina ngiyathi umuntu oprofetayo akamnike lo ongumnikazi wasambatho noma sesiwasho noma yini ezokwenza ukuthi idlozi lisivezele kuya lento liveza kumelaphi naye kube ukuthi kuzoqala ibone emaphuphini ngakho ngiye ngithi abantu abajwayele ukuthi balokhuze bazithungise lezi zinto kukhona ke omunye umuntu onesiphiwo sokuthi kufanele isangoma uzozibona kanjani isangoma siphatha amashoba isangoma sigcobe ubuvu isangoma siyathwasa sigqoke impahla ezibovu njengethwasa siyaba namajazi naso njengalamajazi bengiwabala ngoba ubungoma akusho ukuthi ngeke sibe khona isithunywa kuyenzeka ziphakame zombili lezi zinto so ke kunendlela ukuthi phupha amathwasa uphupha izangoma zigido kanye wena uziphupha ugida okanye uphuphe nje kunomgidi lezi zinto ojwayele ukuthi uzibone indlela o-identify ngayo isangoma nomuntu ozoba isangoma uphupha amaphupha kanjalo awukwazi ukuthi nje uthe uyohlola kwase kuthiwa ufuneka uthwase uthola ukuthi akukhona eyodwa into yake yavela esondelene nayo lento le engiyilokho zayo ngishoyo kube khona ke la omunye engeke aphuphe izinto zokugqoka engazophupha bungoma kodwa aphuphe imithi ajwayele nje ukuphupha mhlawumbe umuntu amtshela ukuthi hlanganisa umuthi othize nothize uzokwelapha ukuthi okanye aphuphe ehamba nomuntu omdala umuntu omdala bangena endlini afike umuntu omdala ahlanganisa imithi ethize abese yamtshela ngokuthi okanye uphupha uhamba nomuntu omdala nesezintabeni lapha emahlathini nimba imithi izinyanga ke lezo nazo ziyaziphupha lezi zinto ezifana namabhubesi ingwe izilwane zasendle lezi ezinhle isibonelo nje indlovu mawuphupha indlovu isilwane esikhulu esinamandla ikuvezela idluze elikwembethe ukuthi linamandla kangakanani kokunye uphupha ingwenya ngithi ihlala emanzini kodwa inamandla nayo lapha emanzini so uyavezela ukuthi kunedluzi lakho elilapha emanzini kokunye uyaphupha ulokhuzile uphethe into ethize njengomkhonto lo omfishane weplango yabo so lezi lamaphupho wonke awabantu abadala aveza izimo ezisuke ubheke naso njengomuntu bese kuba khona ke iphupha elijwayele ukuthi libahlanganise bonke labantu abaneziphiwo iphupho lesikole once ujwayele ukuphupha isikole bungasafundi kwesinye isikhathi lo uphupha izingane zesikole ubona ungathi nazi ingane zesikole ziya esikoleni okanye uziphupha wena ufika late esikoleni okanye ufika awuhlakaniphile udomi lapha esikoleni kuyabhalwa nje okanye uthi uyabheka ukhohlwa ipeni okanye kuyabo khona into oshoda ngayo isuke kubikela ukuthi unabantu abadala isikole si represent esikoleni kuyafunda ukuthi khona into ozoyifunda ngawe ongayazi uyabo so isikole siqala kanjalo ke ngokuya ke unaka izinto zakho ayashintsha la amaphupho esikole avaleke kuqale ke manje kuyiwe ezingeni eliphezulu ngokuya nawe
uvuleleke uqonda izinto zikamoya nedlozi liye ngokuya likwethemba. Isibonelo nje mawuzobuka iphupho lomsamo kukhona la idlozi lisuke likukhombisa ngokomsamo wakho ukuthi umsamo wakho ume kanjani. Okanye wena uqobo malunga nezinto zomsamo kwenzakalani. Uphuphe izinkomo nazo ziyalwa. Akubalekile ukuthi zinjani kodwa nje once uziphupha zilwa kusho ukuthi uyabangwa ngamadlozi amabili. Sekufanele usukume ukwazi ukubheka. Omunye umuntu ugijima aye kumelaphi esikhundleni sokuthi uqala ukuseshe kubantu ekhaya ukuthi yini engenza ukuthi ubangwe. Manje ke mase kuvela abantu basekhaya bazokwazi bona ukuthi hayi into yenza ukuthi ubangwe ingoba mhlambe ukhulela kini abazali bashadile kodwa uma wakho akazange akhishwe. Ngakho ke kuzodinga ukuthi niyokhishwa. Kwesinye isikhathi ukhulela kini ngezizathu ezithize kanti abazali abashadile kufuze ngabe komalume. So lezi zinkomo zimela amadlozi ngoba umsamo wabantu usesibayini la kuhlala khona izinkomo. Nemimoya yabantu yayigcinwa khona ezinkomeni ngoba abantu okuhlakanipheni kwababazi ukuthi umoya womuntu udinga ukuhlala enyameni nasegazini lapho la uthola khona intokomalo. Kwakuthi ke mawusophumile elokhuzini emzimbeni kulo mzimba okhathele beyigciniseke ezinkomeni kuyila ukuthi makuxoxwa kwazi ukuthi kunenkomo ethize la ekuyiyona igcina lemoya ekuyinkomo engadingi kuhlukunyezwe ngaboshelwa engasengwa mawukuthi inkomo ezalayo njalo njalo. So izinkomo ke yaqhamuka kanjalo lento ukuthi mawuphupha izinkomo kuthiwa zimela idlozi. Mawuziphupha izinkomo nje zisesibayeni kusho ukuthi kuhamba kahle idlozi likhona la ekhaya egcikini. Mawuziphupha nazo zingaphandle zidla ngaphandle kusho ukuthi baphumile abantu abadala abangaphandle kwegceke. Mawuziphupha zingena ediphini. Yayibona ediphini mawuziphupha zingena ediphini kusho ukuthi kunenhlambuluko edinga ukwenziwa la ekhaya. Yabo. So ke inhlambuluko ayiveli ke ngezinkomo kuphela iyavela nangamanzi. Mhlawumbe uphupha umuntu othizwa la ekhaya esashona enziwa shingi. Ekusho ukuthi udinga ukwenzelwa inhlambuluko. Kwesinye isikhathi umphuphe egeza. Kwesinye isikhathi umphuphe eshanela. Ngamaphupho la abika inhlambuluko wonke. Sekufanele ke manje mayevela ngoba njengoba evela kuwena ulindele ukuthi uthuma wena ukuthi umsize adlule kuleso simo. Sekufanele ukuthi manihlala niumndeni kubukwe kuzothola mhlambe bakwaxabana abantu abathize la ekhaya wazoshona kungaxolelwa nanga yileyo nhlambuluko edinga ukuthi yenziwe. Kokunye wayethakatha ebulala khona la emndenini. Senza kanjani? Ilapho la kungena khona lento ethi idlozi libe liyalahlwa. Ngoba akuyena wonke umuntu owenzelwa inhlambuluko. Inhlambuluko kakhulukazi ngeyabantu ababexabene. Nomuntu ke mhlawumbe ongathola ukuthi njengentombazana ithi yakhipha isisu. So udinga ukwenza leyo inhlambuluko bonke labo bantu bayenzela inhlambuluko kodwa umthakatha akayenzelwe inhlambuluko. Ngoba noba ungamenzela njengoba esuke exoshiwe edlozini. Into asiwezoyenza maseyenzelwe inhlambuluko uzophakama la emndenini bese kuba khona umuntu ophakamayo osukuma athakathe naye. Ngenxa ukuthi lo wamoya baningi abantu nje abathi mabehamba beyakubantu abahlola abanuka kuthiwa bayathakatha. Bangenwe ile yamimoya abantu ababethakatha basemndenini. Ngempela uma kuyiwa kubantu abahlukahlukene kuyavela ngempela ukuthi uyathakatha ngenxa yalo moya ukuthi umoya ongazange ukukhishwa ukhona la egcikeni yesemndenini ngokwedlozi emndenini kamoya uxoshiwe nase nibuya nihlala naye nina kulomndeni wenyama. Ngakho ke omunye ethi uyagodola angachazi ukuthi ugodoliswa yini nigijime nithi nimlungisela leyo nto kanti ugodoliswa ukuthi akayitholi indawo emndenini ngoba wayithakatha. So ilezi zinto ke zibalekile ukuthi mase zibuka siqale sizi understand before siyohlola sizibuke ngokomndeni ukuthi umnyombo walomuntu uthini kungaba yini engadala ukuthi lo muntu kube naleso sikhalo esikanjalo. But ke masikhuluma ngamanzi kwesinye isikhathi amanzi ayangcola uwaphupha engcolile nje. Mhlawumbe umuntu engene emanzini angcolile okanye abantu bakini basemanzini angcolile njalo njalo. Ekusho ukuphehlwa kwamanzi amnyama emndenini ukuthi
naku kuphehlwa amanzi amnyama Okay. la elokhuzini la emndenini. So ngamaphupho wonke lawo lezi zinto zivela ngamaphupho. So inhloso yephupho ukuvezela ukuthi isimo njengoba nebhizinisi simpepho nicela kuthina nje Yeah. sisenkingeni kwathina. Ake niqale nisigeze nani ukuze nathi sikwazi ukuthi bedluze lihle. Uphupho umuntu akini uthula kakhulu. Kwesinye isikhathi uyamuzwa ukuthi umlomo uyanyakaza but ezwa liphuma. Kusho ukuthi livaliwe lelo dluzi lelo. Umuntu ovaliwe lo kwesinye isikhathi kube khona amaphupho nje amahle. Njengokuthi naku ngiphupha ngihamba ngedlumoba. Kusho ukuthi kukhona inhlanhla ezongehlela. Sekufanele nami manje mangenza izinto ngiziposition yayibo. Okay. Mawuthi ngiwumuntu ofaka ama CV ofisa ngiqale ngifaka ama CV. Yeah. Naku ngiphupha ama fruit. Kusho ukuthi kukhona umuntu ozokhulelwa noma okhulelwe la elokhuzini emndenini. Okay. Okanye nje nawe umuntu wesilisa uzothola ukuthi umuntu wakho. Oh, okay. Phupha ama fruit uyabo. Ama fruit angithi sisithelo. Kusho ukuthi kukhona isithelo esikhona esiswini. Oh. Kwesinye isikhathi uphuphe amaqanda. Na amaqanda siwafaka enhlanhleni ngoba nawo ayimbewu eyisithelo kusuke kuzophuma ilokhu a represent inhlanhla zonke lezo zinto. Okay. Kodwa yena ngiwaphupha amaqanda afile. Kusho ukuthi kukhona isiso esizophuphuma makuwukuthi la ekhaya kukhona umuntu okhulelwe. Bese wena uphupha amaqanda efile. Kufanele lo muntu kubheka ukuthi wenziwa kanjani indlela ukuthi avikele isisu singaphuphumi ngoba kuyavezela ukuthi sizophuphuma isisu sakhe. Lokho engikushowe ngamaqanda abolile kuyafana noma amena amaqanda afile kuyafana noma uzophupha ama fruit abolile. Nawo futhi asasho isisu esizochitheka ukuthi kuzochitheka isisu la ingakho kubolile la ama fruit. Kufanele ke asingahlali funa kube khona izabe senza ngazo ukuthi senza kanjani ukuvikela leso sisu leso ukuthi singalokhozi singachitheki. Kube khona ke la naku empilweni nginezitha kodwa mina ngazi. Oh, yeah. Abantu bayahlangana bayehlukana mina ngithi ngoba angixabene namuntu so angazi. Futhi uxabenanga nami. Exactly. Yeah. Ngiyaphupha isibonelo ngiphuphe ngidutshulwa. Kusho ukuthi kukhona umuntu okanye ngiphuphe ngishawa izulu. Kusho ukuthi kukhona umuntu ongigadla ngemithi. Ngiyakhonjiswa la ukuthi kukhona umuntu ongithumelela imithi emimbi. Ayithumela kimi, yayibo. Kwesinye isikhathi ngiphuphe nazi izinyoka. Uyabona ke izinyoka zihlukahlukene kukhona lezi nyoka ezinhle njengenhlwathi, inyoka eyelo, inyoka elihlaza nemibala. Izimela idlozi lezo. Kodwa kukhona nje la uzophupha imambi isho ukuqeda uphuphe nje lezi nyoka lezi amabululu uyabo. Lezi ingozi vele. Uyabo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi befuna ukukuzuma. Uthi ubuyibone. Bese iyacasha. Kusho ukuthi kukhona abantu abaseduze kwakho empilweni ngoba ongabanakile wena kodwa abayizitha kuwena. Okay. Angithi inyoka irepresent isithe sicashile ingakho umuntu ethi ayosibani bani waziwa inyoka bengimethembile. Okay. Yeah. Yabo. And futhi iyakwazi ukuva ukubona i-movement yakho ungakayiboni wena. Exactly. Yeah. So zonke lezo zinto ke zichaza ubutha abantu abasuke belokhuzini. Fana nomuntu nje ongumngani wakho uthi uyamphupha umuntu wesifazane okhulelwe yabo. Ekusho ukuthi khona imfihlwa nayo. Okay. Sekufaka umconfront isuke khona into ayifihlile ekufanele ngaba uyayiveza. Umuntu ayakaza ufihla into eziright ngeke lize likuvezele idlozi ake nje kuyibirthday yakho umuntu ukufihlela ukuthi ukuthengela ikhekhe ngeke uzoyiphuphe leyo nto engaqala uyivezele idlozi into embi leyo la ifihlile. Okay. So kufanele sikwazi ukulokhuza ukuhlukanisa ke zonke lezo zinto lezo. So naku ke uphupha uyadwakasa uhamba endlela engapheli
awufiki la uyakhona kwesinye isikhathi uphupha amakhekhe yabo noba ngabe waphupha wadla noma waphethe wonke lawo maphupha abika ukulamba kwidlozi kwesinye isikhathi nje umuntu uyaphupha ukhamba kungazathi kugaya ukhamba lesizulu okanye aphuphe bugaywa ngempela utshwala kwesinye isikhathi aphupha umuntu nje efike ethulambile wonke lawo maphupho asho ukuthi kunento ekufanele yenziwe kwesinye isikhathi nje umunye aphuphe efake iwashi esandleni umoya aphuphe efaka isiphandla kuya ngokwedlozi ukuthi lithanda ukuveza ngayiphi indlela zonke lezo zinto ke zisho ukuthi ungafaka isiphandla kukhona umsebenzi ekufanele wenziwe kufanele silandelele ukuthi imuphi umsebenzi ongabe awenziwanga okhalelekayo kumbula abanye baye bayanganzelwa kukhona abantu nje abaphila ngomusa wenkosi thola ukuthi lokwazalwa akaze wenziwe lutho omunye uthola ukuthi unenhlanhla uyasebenza akazenze lutho ukubonga abantu abadala ukubakhuthaza ukuthi baqhubeke bemphele enhlanhla omunye shame uthola ukuthi uyahlaba strong kodwa kuloko evela lamaphupho ukuthi kufanele umsebenzi kanti uhlaba kulomsamo aphila ngaphansi kwawo kanti izinto ziphuka komunye umsamo isibonelo omunye uthola ukuthi inhlanhla ziphuka komalume kodwa nje yena wazi ukuthi ngoba uwela kulomsamo wakubo ngakho ke kuzoba yilelo khuzane but amanye amadlozi emthwese anamandla ngoba ngokomthetho kufuze ngaba amadlozi akhuluma into eqondile emaphupheni okay isibonelo nje idlozi lawo malume noma idlozi lakini bekufanele ngabe makunogogo kube ukuthi kuona wonke umuntu kuyenzeka afike nje ugogo azikhulumela ukuthi ngicela ungenzele ukuthi understand lokhoze manje ke inkinga into yenza ukuthi anga-understandeki lamaphupho ngawo ukuthi nawo amadlozi kunezinkinga esiwadalela zona thina abantu abaphilayo ekwenza ukuthi angabi nawo amandla ngalendlela lekufanele ngaba nawo abanye nje bacindezelwe ukuthi kwalanda umoya wakhe la walandwa khona walanda ngehlahla wathathwa lelo hlahla lafakwa ethunini uyamboka ukuthi udonsa kanzima kanjani lo muntu mayezama ukukhuluma nawe ngoba umoya wakhe neubeke lapha ethunini naphinda nakhuluma nathi akahlala ethunini alinda isuku lokukhala kwecilongo ekungafani nedlozi umoya walo ekuthathwe uhlahla lahlanganiswa nomhlohlo wembuzi lahlonywa phezulu endlini ekumoya okhona la okhululekile thatha nje sibonele umuntu owayincatshwa ngeCovid ibhokisi lireshwa ngoplastic lithini uyamboka ukuthi lo muntu kuzoba nzima kanjani abanye bangcwatshwe imizimba yabo ubuchopha bukho ngaphakathi amathumba akhishwa abantu abaningi ayithi abazi ukuthi umuntu ekuphoqa ukuthi akhishwe ubuchopha ahlinzwe mayengcwatshwa umuntu osuyelimele ngengozi umuntu ozishonele nje asikho isidingo sokuthi ahlinzwe ngakho ke kuyalekelela ukuba nalabo bantu abangcwatshwa kanjalo ukuthi amandla wabo akalingani nalabo abanye so khona abanye ke abakwazi ukuthi bekhulume into ephilile ngqo kube khona abanye abaveza ngalendlela engisho isibonelo uzihambela nje ungalele ma ubona amakaka uyacasuka uzothimisa amathe angikhulumi khona umuzwa wanyathela naku ephupheni usuyaphupha ubona amakaka kwesinye isikhathi uzwathinte okanye uzwanyathela ekusho ukuthi khona umuntu okufaka isichitho okay kuyafana ke nokuphupha nje lezi izinto izimpethu zonke lezi zinto ezingathandiki amagokoroshe nani ngama signs lawo ukuthi kukhona umuntu okuthumelela ngezinto ezimbi njengezichitho ukusho ukuthi impilo yakho uzama ukuyicikela phansi ukuze ungathandeki kubantu njalo kwesinye isikhathi wena uqobo uzithole nje uphupha ungena emanzini angcolile okanye uthi uhambe eduze komfula okanye uwela umfula ushelele ushone emanzini uthi uyabona lamanzi angcolile izichitho ke zonke lezo isichitho kasiqhamuke emoyeni akuyona into ekuthi uyaphefumula nje into ethunyelwa umuntu abathakathi bakhonela leyo nto leyo ukuthi benze lezo zinto so ke idlozi lidlala leyo ndima ukuthi likuvezele ukuthi njengamanje na into eyenzekayo empilweni yakho noba kungathiwa ngeso sikhathi kusekuhle kangakanani
kodwa mawungenzi lutho kusho ukuthi uzoqala into zakho ungathandeki kubantu yabo uzonde nje wamasimbe enuka nakubantu uzonuka kanjalo isign yokuthi ke sukuma uzilungise lezi zinto ke so ziningi lezi zinto ezilokhuzayo eziqhamukayo ezingamaphupho ekuyizona engicabanga ukuthi mabe kuthiwa besizinaka izinto eziningi esibhekene nazo njengamanje ngaba azikho ngoba nje ngisho isifo makuzoba nesifo ekhaya yabo uyaphupha unenyama mhlawumbe uphupha ingozi ngathi khona ingozi yenzekile kunenyama ebufu yabo mhlawumbe abantu bashayiswa imoto kayekwenzakalani kwesinye isikhathi uphuphe izicathulo eziningi ezingaqokiwe kwesinye isikhathi uphuphe kunekwe washing impahla zinekiwe nje la ngathi kade kwenziwe washing zonke lezo zilokhuza ke zizimpawu zokuthi khona isifo esilokhuzayo esizayo la elokhuzini ekhaya so kufanele kwenziwe kanjani kufanele ke kusukunywe kubuka ukuthi mhlambe kulokhuzwa kanjani kuvinjwa kanjani ukuthi leyo nto ngensini ngoba ziningi izinto ezike zilethe isifo ekhaya zingenasidingo nje njengalento abantu abaningi abangayinaka ukuthi unifuyile kodwa nihlabi inhlobo nje uthanda lento ukuthi nje imfuyo yakhe yanda uthi ke mase kushone ube uyahlaba bese liyabona idlozi ukuthi okusho ukuthi njalo ukuze lithole ukudla ufuna lithatha umuntu ngoba wena uhlaba ngoba kushone awufuna ukuhlaba kujatshulu Nkosi yami so izinto lezi ezilokhuzile eziningi ezilokhuzile ezibalekile ukuze umuntu mayediniwe ukuthi ubhodla umlilo ayithi emaphupha umlilo manje uyayibona ukuthi ulaka labantu abadala lolu sekunolaka kunolaka olukhona labantu abadala loqale mhlambe kule yanto ukuthi aqala veze balambile bafuna ukudla nezithulele nje baze bawufika la ekuthenini sebenolaka baze bawufika kule ndawo yewashing noma ukukhulumula kwezicathulo kugcwele izicathulo sekusho ukuthi uthatha umuntu manje iprocess but ithina esingayinaki nesingayi understand ukuthi balile kangakanani engicabanga ukuthi ke masingase silokhuze sizinake lezi zinto lezi siwalandele lamaphupho ngoba akuwona wonke amalokhuza njengoba ubukhuluma nje kuqaleni wakhuluma yemoto yes ukuphupha usebhasini kakhulukazi uzophaphama ungihlanga iphupho elimbi ngempela lelo ngoba ibhasi uyalibona kufana netekisi kume nje ngebhokisi lomncwa uyibhokisi ku representa ukufa ngamaphupha represent ukufa lawo engafanele siwabukele phansi kufana nokuphupha ke unyuka indawo enyukayo kwesinye isikhathi uthi uyasaba ugcina wehlile wangafika phezulu kwesinye isikhathi uyazama inyuka kakhulu le ndawo ugcina ungaphumelelanga kuyo kuya phezulu ebika ubunzima bempilo yakho leyo nto ukuthi noba ungazama kangakanani kukhona ubunzima obhekene nabo engisho ukuthi ufuna siqale sithole ukuthi budalwa yini bisilungise leyo nto kube yikhani kuqala kulindela ukuthi izinto zakho zingahamba ngendlela ngoba akusho ukuthi vele ugive up kukhomba ukuthi ikhona lento uqondanisa wena kufanele uqondanise izinto zakho nezicathula ke izicathula ngithi ziqoka umuntu ozohamba ngenzela ukuthi kungabe khona ukudideka kuleyanto bengisho emzini ekusuke kushoniwe abantu ezicathula bazikhumula ngithi ningi isikhathi esiningi nje uzifica zasemnyama mazikhumuliwe ingawo sithi ukufa kodwa nakho ukasiphupha esicathula zintsha noma uzithengile noma uzithengeliwe zisho ukuthi indlela yakho izoba inhle kunoma yini ozoyenza ungabuyela kule yanto besisho ukuthi faka ama CV ngoba kusho ukuthi kuzohamba kahle ngicela uyiphinde mkhulu kunomehluko ke le eziyazininzi ngifuna bayiveka kuhle abahlali nezi zintsha zizodwa mayipheli i1 ozithengelwayo noma ozithengela wena sithi zintsha
uhleze uzozijabulela ephupheni mazizinhle Okay. njengoba uzijabulela noma nje ungalele izicathulo ngezokuhamba Yes. akukhona azikho izicathulo ukuthi hayi mangiyophalaza okanye mangiyolala izicathulo kusho ukuthi moziqhwanye kunendlela ozoyihamba maze ezintsha zizinhle kusho ukuthi indlela yakho izohamba kahle ngitheke kuwena umuntu ofesayo isikhathi sokuthi afaka ama-CV mayephupha leyo lokho ngoba kusho ukuthi noma yiluphi uhamba liqalayo kuzoba kuhle njengewashing emakhaya sike sibona mkhulu emva komncwabo kuhambe kuyovaswa iwashing ineke umzi wonke uthango olu kubonakala sibe bekubhujiwe wonke amakhosikazi lala hamba ovasa but mozokhumbula ke masikhuluma leyo umuzi usunjani wona uyapendwa wona ngesosikhathi awupendwa ayithi umuzi makungade kushoni uba mnyama ngesikhathi masibuka ngezindlu zodaka yawusiyo leyo washing ihlukile leyo ayifani naleya washing esithi kusezukufa moyiphupha ayicacise mkhulu ayicacise mkhulu ngilike thenini lewe noyishoyo akuyona yasephupheni into esuke yenzeka ngempela makudlula ireality ethi sidlulile ethunzini sihlambulula yonke into ebikhona la ekhaya siwasha yonke into siwasha lokwakufa into eyenziwayo leyo engaphushwa yenziwa kuyonke indawo kodwa mawuyiphupha ihlukile manje isho ukuthi iyeza leya washing lokhuluma ngayo isho ukuthi kuzoshonwa kungcwatshwe bese kubanele washing oyishoyo ilokho zile ehlukile yayiva mkhulu sisela icathuleni ukuthi maze izintsha zizinhle kanjalo kuhle kodwa naku ke sigugile sidabukile esicathula sikaze siguge noma sidabuke ungahambanga indlela enzimende so kusho ukuthi indlela yakho isazoba nzima kunobunzima ozobhekana nabo ekufuneka ube mukele empilweni into engiye ngisho kubantu ngiyokuthi uma kunzima kakhulu empilweni yakho noba kungokwamaphupho noma ngokwento eyenzeka ngempela obekezela ngoba njengifana nentaba nje bayinyuka nobe enganyuka kangakanani thina sakhula silusa uyabo uthi mawuphansi emfuleni usaziphuzisa izinkomo uyazi uyolusela phezulu kwentaba la kushaya khona umoya kahle kodwa uyayazi ukuthi usazoyinyuka le ntaba inde kangakanani but into yaziyo ukuthi ngale kuyehlela noba futhi masowubuya kuzokwehlela okwakho ukuthi njengamanje ubekezela inyuka ubhekane nayo futhi phezulu ayikho indlela ozokwenza ngayo exactly so nezicathula emazidabuke ngeke zidabuke forever kusho ukuthi musu kulindela ukuthi kukhona into enhle ezokwenzeka ngaleso sikhathi kuwena bekezela ulindele ukuthi kunobunzima obuzokwehlela ngakho ke ba strong kodwa ke ubuzama phela ukuthi ngokokudalwa ungumuntu oshaya amagoli sistriker ekufanele sishaya amagoli empilweni ngoba la emhlabeni sizele ukuzoshaya amagoli lamaphupho ingawo nje siqwashisela ukuthi singakhohlwa ukuthi njengabashayi bamagoli abantu abala emhlabeni abazoshaya amagoli sibizelwe lokho ngakho ke kulokushaya wethu amagoli sisendleleni yokuthi siye empumelelweni nazi izinto ezizosivimba nje wasibala ukuthi makuvele izichitho uthi njengoba nje ongumavula kufanele kulendele ukuthi ufanele uvule ungazithola umavala ngoba umthwesi lapho uvala ngezichitho so ke sokumulwe naye ususele yanto yebo ubhekane naye exactly kokunye unikeza amakhandlela kuthiwa nanga amakhandlela khuleka ngalamakhandlela kukhona into ekhona impi esuke ikhona kamoya ekhona ebhekene nawe ekusho ukuthi ukuze uyinqobe sebenzisa lamakhandlela kodwa kusongabheka mongasunikeza ikhandlela lemnyama ukuthi kungabe idlozela ikunika lelo khandlela lidlozela njani ngoba sisebenzisa amakhandlela la emibala nale khandlela lemnyama liyasebenza kuphela masuke sikhuluma eredweni kanje ngoba inhloso ukufundisa ngifuna ukuthi singakhulumi ngalo elimnyama nje angisoze ngakhuluma ngalo noba kunini ngoba akulona ikhandlela lokwenza izinto ezinhle sikhuluma amakhandlela okwenza izinto ezinhle naphumelelisayo ke elokhuzini empilweni
namaladi ke ngabe uyibeza ngokuthi leladi ngabe uyibeza ngokuthi litiye ngabe ubeza ngokuthi yini mazivela lezi zinto emaphuphini kufanele ukuthi uzenze uma ungazinzi bika ekhaya ke khona imindeni la kunomuntu impepha yayenze kube ngeyakhe uthola umuntu oshisa impepho la ekhaya yena yedwa akekho omunye noba kungathiwa kunephupha elikhombayo ukuthi kuzodinga ukuthi uphendule kubantu abadala and indlela okufundiswe ngayo impepho yabo uzithole manje ongakwazi ukuthi makuukuthi kufanele kuyiwe empepheni kuya yena ayokhuluma ngalento ebivela kuwena afika isho ngendlela futhi yakhe angayisho ngalendlela le mhlamba ayitsho ngathi nguye vele kuye bese kuba khona ke ngenhlanhla baningi abantu abangabashisi bempepho abayiqondayo lento ukuthi basuke bebekiwe ekhaya ukuthi bashisa impepho egameni lomndeni ngakho amalungu omndeni wonke anelungelo lokuthi angene so umuntu onjalo uyakwazi ukuthi afika ukushisela impepho akuvulela inkulumo abese kudedela ukukhulume lento ofuna ukuyikhuluma ma uthi wanali ijazi lithungisa imali awunayo uyabike edlozini ukuthi cha ngiyavuma ukulithungisa kodwa ngicela ningipha amandla imali ukwenza ukuthi ngikwazi ukwenza lokho kuno gogo ufuna ukwenzela isithebe ngephupho amandla embuzi awunayo okanye ukwenza lelo lada awunawo muso ukuhlala usonge izandla shisa impepho ubike abantu abadala ngendlela eright impepho ishuse ngendlela eright ubike abantu abadala ukuthi nakho kodwa makuthiwa nje ula ngwasemakhaya ula emadolobheni kuba lula kakhulu ukuthi uzishisele wena impepho ngoba usuke ungathakathi ngoba lento yagcina yenza ukuthi impepho bengathi igadwanga kwakubalekela ukuthakatha akulona isiko ukuthi impepho ayishiswa noma ubani but kwakubalekela ukuthi bakukhona abantu mayidedeliwe bagcine beganga ngayo kodwa ngeke ungitshela ukuthi kuuganga ukuthi ugogo wami ufile ebusuku wathi ucela into ethize kusasa bese ngishisa impepho ngimtshela ukuthi ngiyavuma kodwa ngicela ngipha amandla nginawo amandla kukona ukuganga lo lezo zinto ke zenza ukuthi lazi idlozi ukuthi awunqabi ngoba mawuthule lithatha ngokuthi uyanqaba bese liyakcindezela kanti malazi ukuthi udingile ukhoza imali ushoda ngemali manje ke ngokwemali sengivala kufuneka sihlakaniphe njengabantu sibacabangela abantu abadala moso ukuthi mokhuluma nabantu abadala uthi udinga imali ube sungachazi ukhokho wakho owayethenga inkomo ngo10 noma ethenga imbuzi nge10 file mokhuluma ungacabanga ukuthi amadlozi okhuluma nawe labantu baziya basanda ukushona kwesinye isikhathi uyiphuwa ngokhokho funeka usho ukuthi izinto seziyabiza njengamanje ngakho kudinga imali eningi ngoba mongayichazi lento uzothi kusasa ucosha u20 ubuthe ucela imbuzi cosha u20 ukhokho wakho kupha izimbuzi ezimbili ngoba wazi ukuthi imbuzi u10 akazi ukuthi seyedlula ku10 ngakho ke ilezo zinto engicathi zibalekile masikhuluma ngamaphupho ukuze sibe sizosiphumelelayo ukuthi nala kunezingqinamba khona sikwazi ukuzisombulula amaphupho ke iwona ke ayophendula lo mbuzo ukuthi siya kanjani phambili empumelelweni mawukuthi siyawaqonda siyawalandela then sizoya la sifuna ukuya khona Kakhulu mkhulu siyabulela kakhulu ngeXesha andiyazi ke into yobana ke kuninzi kakhulu ebesixoxa ngako mphulaphula ekhaya andiqonda aba nawe ke ukubambile ngapho ngasekhaya ngongelixesha ke singena kwindaba ezithinta ke abakwaphila mzimba ulobilobi ke ibrand ambassador yakwaphila mzimba abakwaphila mzimba banceda kakhulukazi kubantu abanengxaki empilweni yakho ke nguwe oyaziyo ingxaki yakho obheke nayo ngabe mhlambi ke isenyameni ngowasemphefumulweni ufisa ukwazi mhlambi ngenkinga ephathelene nekhaya ngomsolo osayo ngolwesine njalo uyakwazi ukufika kwaphila mzimba uzobuza ngengxaki eziphathelene nezinto zesintu uyakwazi ke uzobuza kwaphila mzimba nezinto eziphathelene namaphupho uyakwazi ukufika kwaphila mzimba uzobuza ngezinto eziphathelene namachiza kaphila mzimba osuke wasebenzisa ukuqhubekela phambili nempilo kanti ke kuninzi ke okukhona ikhona ikhombo kamaqaqo kaphila mzimba ikhona ikhombo kavula dlozi ikhona ikhombo ke eyamadoda anengxaki ukuphendula umbuzo sekamereni into ebalulekileyo ngalokho khombo ke yamadoda
amahloni awafuneki ufuneka wena nje usukume uze kwaphila mzimba uzofika uyithola ikhombo yamadoda ukwazi ukuphendula umbuzo sekamereni. Kunendawo ke enizocela ukuba uzozithola khona ke imveliso zakwaphila mzimba ikakhulukazi eStenga sikhona bakhona bakwaphila mzimba eStenga apho ke ukwazi ukuthi ke ungaxhumana nenombolo le yaseStenga engu-078 359 0571 eStenga mungapha nje koStenga ko Greyville ko Ntshawini ko Thongati inamba ithi 078 359 0571 kanti ke uma ungikhona ngapha ePinetown ko Ozwelibovu ko Mamdikazi ko Nazareth ko Clarota ko Tshelemnyama ko Dazenok ikhona number ePinetown ngu073 993 3638 Mose Pinetown ngapho ko Dazenok ko Ndengezi inamba ithi 073 9933638. Alright, mokhona eGreytown inamba yase Greytown ithi mhlambe konkandla dibala ntoni konke ngapha ko Greytown inamba ithi 079 068 3788 inamba yase Greytown 079 068 3788 eHammersdale koSankontshe inamba ithi 079 730 5677 Muse Hammersdale ke ingaba use1 use2 use4 ukamcoyi usesankonje ungase Albino nje iyona number ke le ozokwazi uba uthole kuyo amachiza kwaphila mzimba ngu079 730 5677 mhlambi ke ungapha engonyameni mhlambi ungasi Chatsworth mhlambi ke ukhona apha ngakomlaze mhlambi ke ukhona ngale ngase Stone nayi number ke engonyameni ku084 557 9817 mungapha ke engonyameni ku084 557 9817 useSoweto komfulo eGoli umuse sigoli nje eGauteng nayi number ke engakwazi bake uncedakale ngamachiza akwaphila mzimba ngu078 836 8277 inamba ke Moses Soweto mhlawumbe usolo ke app kuyezilo mzansi uthi ke phake ngu078 837 8277 mhlambi ke use Pietermaritzburg eMgungundlovu eSweetwaters kombali komaqonqo kuninzi kakhulu eMaritzburg yonkana konke ngayibovu inumber yakhona ithi 076 353 5597 Pietermaritzburg ngu076 353 5597 mhlambi ke usefolweni ikhona indawo efolweni ingabe ke mhlambi ke wena ungapha koMbumbulu ingabe ke mhlambi ungapha ngako Adams ingabe kunitsi kakhulu efolweni nje inumber yakhona u069 198 1864 inumber yasefolweni wakhele ifollow nje namaphethelo inumber ke mawufuna amachiza kwaphila mzimba ngu069 198 1864 mkhulu mandize kuwe tata ndiyazi ixesha linomona uyivale Mhlekazi. Siyabonga mfoka Mthwesi uyabona le party ushaya kahle ukuthi kuzofuna uyishaya zonke izinsuku wenza kube lula ya sine appointment nomlaleli wezilo mzansi kungenze ukuthi iphupha lakhe analo lemhlupha asifikanga kulona ekungenze ukuthi neminye imisebenzi nje yesintu
kulezi nsuku sinabantu abasha bathi sakhulela ngaphansi kwesimo esithize kodwa siyabona sizingane sikhona manje ukuthi lempilo le ingazathi sinikeze izinkinga bonke ke labo bantu abasuke befuna ukuchushiswa ngolwezini esivula lelo thuba lamahala nje ukuthi beze bazobuza noma yini siyenza mahala usuku lonke kusukela ngo8 ekseni kuze kuyoshaya u5 ntambama sitholakala lapha emakethe ke ngaphesheya kwerenke yamabhasi nje kunebhilidi libizwa ngeMount Etna elinojwayelani unyuka amastephi saseceleni ngajwayelani mastephi ensimbi nje mawunyuka ngawo ibhodi la Phila Mzimba lisuke selikukhomba nokuthi ujika kuphi first floor enumber 9 namabhodi ke masuqeda amastephi akukhombisa ukuthi nawo kaPhila Mzimba sifula ngo8 sivale ngo5 ntambama sinezinyamazane ke kubantu abanenkinga ukuthi bahlushwa imimoya sinezimbiza ezihlukahlukene imbiza yemihlume njalo sithi ngomgqibelo siphinde sivulele lo thuba futhi lo abantu abafuna ukuzobuza ngesonto ke abantu abafuna ukuzohlola bazohlola kodwa nje zonke izinto ezithinta isinto emithini ekulapheni kungaba imsamo onakele kungaba izichitho kungaba uphuphi ufuna izinto zokuthi uphuphe kungaba imbizo zifo zonke kungaba ngamadoda nenkinga ukuthi akakwazi ukuphendula imibuzo yasekamereni inamba yesitholakala kuyona u066 007 50 43 iyatholakala na ku WhatsApp 066 007 50 43 yaziningi izinto esitholakala sihleze sezibala ngeke sikwazi ukuzibala zonke izinsuku kodwa nje izintelezi zonke izinto ongazicabanga lezi ezingayona imilingo ziyatholakala waphila Mzimba. Mkhulu enkosi yakhulu hlala kuluvuba ke ube inxalenye yenqubo masidibana khona futhi kwixaya elizayo inkosi mayisiphile thuba tata. Siyabulela baba. Enkosi kakhulu rhoqo ke masiyivala inqubo. Alright ukhumbuze nje umproblo ekhaya ngena ke ku YouTube sikhona le ntetho uzoyibona futhi ku YouTube ubhale nje Phila Mzimba ungene ku TikTok ubhale nje Phila Mzimba sikhona enkosi yakhulu inkosi Mayithela Umza umkhulu ke wandifundisa xa ngaba ukuthandaza nje okusimple okungadingi into ezininzi kulula kakhulu masivala ehoqo abantu basuke bekhona abaziba sivala kanjani lala nathi Jehova kulobusuku banamhlanje usigcine ngomsa wakho omkhulu ngalowo mazwi sitsho kakuhle kakhulu sithi enkosi enkosi enkosi. Sekunjalo-ke imikhiqizo kaPhila Mzimba siyatholakala eduzane nawe la ukhona eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eGreytown 079 068 37 88 eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677 eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817 eSoweto Goli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini Durban siyatholakala nambani ethi 066 007 5043 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 abakaPhila Mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi